Siyabonga. Njengamanje socela ukuthi sithule kancane. Sothula kancane. Samukela ubaba umgeleji. Sothi 5 4 3 2 1 surprise. Nanso-ke imoto yakho baba umgeleji asikunika yona. Uyithola kubaba. Nayi imoto yakho baba. Lakho baba nawubuye wami ayakupha nje lokho yakho le lokho kuzasishisa kube segameni lakho imoto ayikweleti paid up nansi imoto yakho nje siyakupha nje mahala awengivule wafana ngiphi
kuthiwa ngomkilito omkhulu. Siyabongela sengadenyanya zakhe ningakuthwala. Umthwaleli uZulu. Usithwaleli isizwe samaZulu ngomkilito. Kufanele benzele nokandela ikhaya. Nesibloga manje. Ilapho emotweni uzoyithatha. Alright. Awudlala mfundisi. Dala mfundisi, dala mfundisi. Awudlala mfundisi. Abasitela nje ukuthi abalekazi bomcimbi ke benekuyithuba beshuthi ithombe iphika ezomlando siyacela wethu abanikazi ithuba abalekazi ngakho konke lokhu esihlangana ngakho ake benikwe ithuba amakotobe Sisho kangaka makasho njalo makotobe professor Sisho kangaka makasho njalo